Ya mina mfowethu mangifike emayini, emayini ngifike vele akwangaba lula yabo. From ukufika kwami kusebenza ibhande, njengoba ngisho ngithi ibhande bese lisebenza ngey'bheti ey'nkulu ey'ngama-4 shell amakhulu amangaka. Hlabe lapha kubuhlungu iqolo yezwa. Uhlaba lapho udonsa lapha phansi kwebhande lapho udonsa amalahle udafa uchitheka lapha ukhweza phezu kwebhande. Kwakunzima yabo. But ngangivele ngakhulanga kodwa kalula nami ukuthi mhlawumbe ngangumuntu owayetotoswa noma ngangakhulanga kalula. Okwesibili enye into engafike ngayibuka emayini impilo inzima, impilo yayizanywa lapha because ngophinde ngisho futhi ngizwe nje abantu abaningi bethi noma baxoxela ukuthi wakwasebenza emayini bethi awuthi akushuthi wena bowuhola unemali. Hayi, imali engangisebenza kuyo mina ngathi nje into efana yayisikhohlo kwangesimayini mhlawumbe yama-investor amakhulu futhi thina-ke noma kwakuyimayini mhlawumbe yama-investor amakhulu, but umuntu sasisebenza ngaphansi kwakhe thina naye wayelokhu nje wayethola ithenda yokumayina ngaphansi yabo. So naye wayefunele yakhe iprofit ngendlela yakhe esiphusha esigqilaza ukuthi sikhipha amalahle ngokushesha ukuze naye enze ilokhu nje imali ngokushesha kulabantu laba ayelokhunjile ayethole kubo ithenda. Ngokujwayelekile abantu abavama ukuthola amathenda emayini abantu abasebenza eplant, thola laba abamayina phansi iyona inkampani abaningazi bemayini, kodwa kithi kwakuhlukile. Sasimayina abantu ababemayina kwakuyithenda, singena ngaphansi kwethenda yabo, futhi ithenda yakho liyayi-BEE yabo, yayi-BEE kodwa icontrolwa umuntu oyi-1 yabo. So-ke ekufikeni kwami emayini mina as much as ngangathandi emayini ngoba leya nto yethu uyibuke nje ukuthi yona kwakuyizamazama lento ngoba yayisemthethweni-ke ihamba-ke ngomthetho, kodwa nje ahlehle kwakuyizamazama. Kodwa I'm grateful for the opportunity, njengoba ngihlale ngisho ngithi ukapteni noma angiqasha wangixosha waphinde wangibuyisa, I'm very very grateful ukuthi wangibiza ngazosebenza. Even bonke abantu, even labo bantu labo engangibona ukuthi isikhathi asiboni ngasolinye nabo noma esingabonanga ngasolinye nabo ngalesa sikhathi, mina ngiyakubonga ukuthi ngaya kuleya ndawo leyo ngoba ngafika njengoba ngisho ngithi ngafika kuJune 2009 ngaze ngaphuma khona ngoJanuary 2013. Icala lethu lokuxoshwa laze lafanelezeka cishe after June 2013. So-ke ngafica abantu abaningi ababephuma ey'ndaweni ey'hlukene bephuma ey'mpilweni ey'hlukene, njengoba ngisho ngithi laphana sasi nabantu ababephuma emajele babesebenza laphaya, unabantu ababafundisi basebenza nabo laphaya, unabantu ababehlulwe isikole osebenza nabo laphaya, abanye babefuna amathuba sebenza nabo laphaya, usebenza even nabelungu abahlulwe iy'kole bebuye bezokuphatha lapha yabo. Abelungu abahlulwe iy'kole kuciciyelwe betholela oma-N bagcine beba ama-electrician, abanye bebe abamayini, abanye asisebenza nabo laphaya yabo. Even abantu ababe-privileged under ilokhunja iso noma ilokhunja imvelaphi yalomlungu sasisebenza ngaphansi kwayo, sasisebenza nabo laphaya yabo. So bonke labo bantu labo ukuphila nabo noma nje ukuphila under lawo ma-circumstance kwangenza nami ngaqina yabo, ngaba indoda. Futhi-ke mina ngangumuntu engangafuni ukuthi kubonakala ukuthi mhlawumbe noma ngifike ngobaba la ensenze ngangiphilela impilo yami nje, futhi ngiphilela impilo yami ehlukile yabo. Baningi-ke abantu-ke ngesikhathi ngifika ababeyitshela ukuthi hayi why ngihlale why lo mfana lona ahlale nobaba wakhe yabo. Why lo mfana lo angaphuma ehambe eyoqasha yedwa. Mina nobaba sasiqashe kwi-RDP e-Utrecht la eBenston. So abantu babeyibuza ukuthi kuze abafana abangangami babehlala ababefika nabelethwa ubaba babo, wawuthola ukuthi ufika ahlale lokhu kwesikhashana bese yahamba eyihlalela. Mina ngahlala nobaba ngaze ngahamba lokhu nje emayini. Njengoba ngisho ngithi I think it's 4 years ngihlala nobaba. Ngahlala 4 years ngihlala nobaba, and
abantu babenga-understand ukuthi why ngihlale nobaba. Mina mangikhulu baba ngikhule sebenze emayini koMpumalanga from koShlobane, bengingakhuli naye yabo. Bengihlala nomama nabakwethu yabo. So baba ubuya mhlawumbe kuphela inyanga mhlawumbe after 2 months yabo yonke leyo nto leyo. So mina kimi leyo nto leyo ngaphinde futhi nganonke esikoleni ngayozama impilo eGoli njengoba ngangozama yangihlula impilo eGoli. Ngahluleka eGoli ngabuya ngeze lo emakhaya ngabuya ngeze emayini. So kwakuyithuba lokuqala lelo kimi mangise u-threat ukuthi ngihlale nobaba. Like ngihlale nje nobaba iviki inyanga yabo unyaka kuthiwa ngihleli naye nje uyangiteacher ngezinto ngithola nemvelaphi yakhe because baba umuntu othanda ukuxoxa. So lelo kimi kwaba yithuba futhi ngiyabonga empilweni yami noNkulunkulu ngiyambonga ngalo ngoba as much as ngangifisa ukungaya emayini nombani impilo ngangifisa ngenye indlela kodwa ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu wanginika lela thuba lokuthi ngikwazi ukuhlala nobaba ngixoxe naye ngimazi ukuthi umuntu onjani ngazi ukuthi kahle kahle fayile ngiyephi yini ayithandayo yena ngoba ngikhule ngimthanda ngimhlonipha kodwa ngangazi ngihlale naye. So lela thuba ke kimi kwakuyithuba elinqazivele yabo. Kwakuyithuba elinqazivele ngaze ngasho ngathi empilweni uNkulunkulu ngiyambonga. So ke ngifuna ukukhuluma ngezinto engathi mangifike emayini ngafike ngayifunda. Into oqala engafike ngayifunda emayini noma kwakuyinto eyayivele nginayo babe ngifundisile ngoba kuyinhlonipho. Ya emayini bekuhlonishwana emayini. Bekuhlonishwana emayini ubungeke ubone nje bekuba khona lesikhathi uxabana noma ukucasuka kwabantu especially ngisese sectionini la uthola khona mhlawumbe bayaphambana umjumbuli mhlawumbe uphambana nenduna noma kanjalo yabo kodwa beyikhona lento yokuthi into yakhona beyingabi ubutha yabo. Mina ngikhule vele ngumuntu onenhliziyo naleyo nhliziyo vele ukuthi ayish mina vele mawukuthi ngiyabona siyaphambana hayi noma singaphambana unyaka noma iminyaka vele singakhulumisana singancengani vele yabo. So but emayini ngafike ngayibuka leyo nto la indaba yesikhundla nokuthi wazini nokuthi unolwazi olungana nayisebenzi ngoba umuntu ungengamdingi namhla sasuyamdinga and nonke kule process production niyadingana yabo. Niyadingana nonke ngoba phela mawulapha underground ungezwani nomuntu nisebenza naye umuntu yoliyeka itshela iphi kwakho elibona ukuthi litshela ingozi yabo. Mani nobabili kwalana phela kunamakhamera lokhu nje emayini kwalana vele sethi umgcala liqalelwe lephi kwakho. Ayithi libona itafula phezulu itshe lapha fanele mawulibona ukuthi livulile emayini fanele liqale lelo tshe lelo. So ukungezwani ke nomuntu nisebenza emayini kuyingozi ngoba njengoba ngisho nje manje society fana nokuthi abantu bengezwani besebenza umsebenzi owodwa njengoba sasihlothe nje mhlawumbe abanye babajomboli mhlawumbe nihamba ngekhulu card yabo imshini ke futhi yonke inemigqala yayo. So uma wena uzongazwani nomata wakho into engayifunda uma uzongazwani nomata wakho uyifaka engozini. Njengoba ngitshela nje ngithi umuntu engathi mayenenhliziyo embi ngempela ebona ukuthi okhele litshe lide liyahamba liyanaba liye lapha akuyeke mhlawumbe uyifake i-roof bolt phambili awulibonanga litshe uzolifasa bese yasuka liqale lapha liwe likushaya likubulala. So kubalekile ukuthi abantu uzwane nabo ungabe umuntu ongazwani nabantu yabo. Nami into engafike ngayifunda le ukuthi okay la ayifuna le mentality yami le nalezi zinto zami zama-anger issues ngizama ukuthi hayi ngiyilungise yabo. So yilo nto ngafike ngakufunda kulokhu ukuzwana nabantu ukuhlonipha njengoba ngisho ngithi lapha sasebenza nabantu basemakhaya abantu bakwaceza Nongoma ehlobane kwaMnyathi yabona lezi ndawo nje zangapha ezansi ngafike ngafunda futhi ukuthi imayini ithatha wonke umuntu i-background yakhe yayingayibuki kule mayini asisebenza kuyo. Angikhulumeli imayini lezi mhlawumbe ekhona manje la ngempela vele abantu sebangena ngo-matric kuthiwa emayini hayi imayini ongangeni ngo-matric moya emayini lezi mayini zakudala
nale mayini sisebenzile nje mina sasifew abantu ababe no matric. Ngikhuluma ngo-2009 ngifika kule mayini. Yabo abantu baze baqala ukungena ke after ke sebengena after, but nakhona ongazi ufuna umatric emayini uzowenzana unless ukuthi mhlawumbe une-channel yokuthi vele ufuna ukuyofunda ngendlela thize, but asisho ukuthi sidiscourage ukufunda kubalulekile. Kodwa ngizama ukusho ukuthi regardless of uphuma kiphi i-background, whether uphuma ejele, whether uphuma esikolweni, whether uphuma e-university, lapha emayini kuyaphiliswana, fanele niphilisane because lapha unabantu ababafundisi. Unomfundisi oBoris Shinane, uphethe ibandla Boris Shinane, wenza umsebenzi wena ubona unzima ngenye indlela, futhi umsebenzi mhlawumbe wena mhlawumbe kwaya nasesikoleni uyabona ukuthi umsebenzi lo owubukela phansi, yabo, but still wena lo muntu uma uyimina uyamdinga loya muntu, yabo, uyamdinga. And enye into futhi njengoba ngisho ukuthi ubuya kubantu abahlukene, baningi abadlalayo lokhu nje abagcwele ukudlala, kodwa futhi baningi abantu abayokunikeza izikhali zempilo, bakutshela ukuthi yabo thina mfowethu, yabona thina mfana wami ngoba usibona sila asenzanga u1 no2, yabo, njoba sila asifuni nisebenze la nize nifele la, yabo, njoba nila shintshani impilo zenu, ningabe nisabheka ukuthi amakhaya enu ame kanjani. Shintshani impilo zenu nina ukuthi izingane zenu nabazukulu bethu baphila impilo engcono nalethi nesiniphilise ngayo la, yabo. Izinto ezitholayo lezo bakutshela ukuthi hayi la ungasebenza nje. Angikhulumi ngobaba ongizala, ngikhuluma nangabanye obaba obafica lapha, tshela ukuthi hayi thina mfana izikhohlo zisibulele besho zona imayini zamalahla, zisibulele izikhohlo, so asifuni ukuthi nani nifele la. Kube sekuya ngawe kona ukuthi ke ngempela ithuba uyalithatha yini, ngoba angithi isalary yakho ayingconywana compared to abantu abasuke besebenza ezitolo nakuphi kuphi. So ubungagcina ulibele ukuswenka, ugcina ulibele utshwala, ugcina ulibele mhlambe abantu besifazana ungayiphambili. Baningi abakwenza lokho, ngeke sibabize ngamagama. Kwafika isikhathi sokuthi sihambe wathola ukuthi umuntu akanasikhali sokuya lokho nje, sokuyolwa lempi yempilo ufayela yini, wagcina umuntu efail omunye empilweni, omunye vele ugcina impilo yakhe ishabalele, yabo. So ke izinto engayifunda ke lezo. Nanokuthi nje emayini sengifikile ngiyibuka yonke into eyayenzeka, ngakufunda nokuzehlisa uyithobe, yabo. Abantu uma bafica bekulelo zinga lelo ufika uyithobe, yabo, ufika uyithobe, ufica lapha abantu abakwazi ukubhala, kuphuma izinto lapha yana bafuna bafundele ezincwadi, yabo, kuphuma izinto mhlawumbe bafuna ukwazi ngezinto ezithize nolwazi, fanele ubanikeze ngokuyithoba. Baba abadala abafoka kini abanye abasazi isilungu, obhuti abadala kunawe, yabo, fanele ubahloniphe bonke labo bantu labo. So yinto engafike ngayifunda. Kodwa nje irespect mfowethu, ukwazi ukusebenza kanzima, ukuprioritize futhi. Abantu balapha beprioritize, yabo. Abantu bakhona iningi labo bebe ama-family men, ama-family men. Njengoba ngitshela ngithi mina makuthiwa awulokhu njile, kodwa nje the main point makuthiwa awuganiwe, mawungaganiwe emayini, akithi sibuya komonto, sekhona nemkipito, sekhona yabona khona yonke lento abantu bahlala nje ekipitile, yabo, aphile nje iminyaka, omunye abe neyintombi uxhaxha, kube nje impilo yakhe leyo. Mangifike emayini mina ngafike ngabona ukuthi laba ongaganiwe la, hayi ngathi awutritheki kahle, yabo. Hayi ukuthi awutritheki kahle ukuthi physical, but uyezwa nge-communication ukuthi hayi mawungaganiwe ungalobole nje, indaba yakho ayizwakali kahle, noma awuthengi inkomo, yabo. Phela mina njengoba ngisho ukuthi ngibuye eMondlo, mina indawo esalokishi, yabo, kuphila impilo yani yobulokishi. Angisho ukuthi eMondlo kuselokishini, but nje indawo esalokishi. So uma ngifika emayini ngifica abantu kuxoxwa ngeinduku, kuxoxwa ngokuzingela, kuxoxwa ngokuganwa, yabona.
Yazi mfethu mina mfethu izinto engafike ngayifunda emayini cishe ngangifunda ama-basic empilo ngoba ngesikhathi ngemayini mina ngangiyibukile impilo kwami umndeni ngiyibukile nje impilo naserawundini la bengikhula khona but ukuganwa uba nonkosikazi kwangasinto esekhanda lami mina njengoba ngisho ngithi ngangilibele hip hop eJozi ngangifisa ukuba nemoto e-right ikari ecobezela ama-rim njengoba uzolesho yabo ngifake ne-chain izinto engangiyithenga vele lezo ngiselokhu nje ngisegoli izinto engangiyithanda ama-sneaker yabo but mangifika lapha ngiyabona ukuthi umuntu makuthuthenga inkomo like abantu abafowakathi makhuluma ngabafowakathi ngikhuluma abantu abaku-age group yami makuthiwa umfowakathi mhlawumbe othize uthenga inkomo uyabona ukuthi into ekhuthazayo iyakhuthazwa lento le yabo uyabona makuthiwa hayi uyalobola ubani hayi into ekhuthazayo lokuthiwa ubeyovela uyayibona leyo nto leyo nami ngifika lapha njengoba ngisho ngithi ngihlala nabajomboli ngihlala nabo bonke labantu laba ngiyababona nalabo abangaganiwe abangalobolo ukuthi abanalo izwi kahle makusuke kukhulunywa yabona ngiyayibuka lento ngithi yabona la lento le kushuthi vele umuntu la kahle kahle fanele ukuthi ugane empilweni yabo noma-ke ngangisemncane ngalesa sikhathi but yinto le engahamba nami mangifika emayini sengiyibonile ukuthi lento le ikwenza ukuthi ube negama nabantu bakulalele ngoba phela ukhumbula ukuthi ungahamba uyohlala efletini awuzubona conversation uzoba ne-conversation yabangani bakho labo enizobe nikhohlisana nabo singasho ukuthi emafletini abantu bahlala khona bayakhohlisana but ngikhuluma umuntu osuke emakhaya ashiye ubuyena azama ukuphila enye impilo okay uzofika nabangani bakho futhi bona lento yokugana mhlawumbe abayilokhu nje nokuthenga inkomo nani yabona ukulungisa ikini bona vele kwesikhathi sokuthi ba-right vele bona lento ayisi priority kubo so-ke wena uma usubuya la ngakini uzokhuluma nobani uzoxoxa nobani uzoba kusiphi isigaba yabo uzoba kusiphi isigaba yabona so-ke ileyo nto-ke engangiyibukayo nami ukuthi okay ngiyakhumbula nje kuganwa umfokamdletshe omunye umfokamdletshe angifuna ukumbiza yedwa kugana omunye umfokamdletshe wayobhuti nje kancane kimi yabo kwakuyinto eyinhle abafowabo futhi abanye babekade beganiwe lento yokuganwa nje into eyayilokhu nje eyayithithwa ukuthi fanele ugane fanele uyabona noma-ke iqiniso sizolikhuluma ukuthi igenge le yayiku-age group abafowakathi babelahleka abanye babelahlekile yabo balahleka abanye namanje nje bagcina bengaganwanga abanye kodwa-ke phela impilo injalo yabo kunama-choices kunama-circumstances yabona nanokuthi i-maturity stage ani-reach ngesikhathi esifanayo noma iminyaka engalingani so indaba nje yokugana nami ngathi mase ngiphume elokhu nje emayini nami ngisemayini ngaze ngathola umuntu yabona futhi nami ngaze ngathola umuntu ngoba ne-mindset yami esishintshile ngangasenayo lento yokuthi angisho uma nikhohlisana ku-hip hop you're gonna have a nice car, chain, man. You see some earrings, some shinings and stuff yabo ufuna ukuhlela ngamazinyo ashayinayo kufika oLil Wayne so-ke zonke lezi zinto lezo zenza ukuthi noma u-approacha ama-cherry estradini ngokuthi u-hip hop ulandela uhlobo oluthize lokubukeka yabo but mina i-mindset yami njengoba ngisho bangifika emayini i-mindset yami yabe seyinginikeza ukuthi hayi kahle ngokuxoxa nangokubuka abantu ukuthi uma uthi ubuka umfazi walo muntu lo uyahlonishwa kubo uganwe umfazi kanje wamthola endaweni ukuthi uyambona noma kade ekhaya i-lifestyle yakhe ama-finance akhe ukuthi hayi lo muntu uphila impilo e-right but uma uthi ubuka kule side lethu ngapha thina bomrapper noma nje kubantu esibukela kubo kusikasi ukuthi ubone umrapper eshada impela eba nomfazi isikhathi eside yabo thina thina ngapha ku-hip hop sinale mentality yokuthi i-maturity ayikho ufuna ukuba nomuntu ozokuthi uma uhamba la estradini yabo yonke into uyayiG she's your B yabo into kanjalo
Kodwa manje ngathi noma ngifike emayini ngafike ngayibuka lento noma ngayifunda ukuthi uma uthatha umfazi kunezinye izinto kufanele uyi-understand, kunezinye izinto ukuthi maxoxa ngazo la ubone ukuthi nazi izinto ezibalekile uma uthatha umfazi, mawakha umuzi nazi izinto ezibalekile. Abantu lapha makuhleli ngaphansi kusetshenzwa mhlawumbe umsebenzi usamile kuyaxoxwa, yabo, kuyaxoxwa lapho uxoxe umuntu atshele ukuthi ngesikhathi eganwa yena iziphi ingqinamba ayidibana nazo, eshodelwa ukuthi, esebenza endaweni ewukuthi, ehlanganisa wathengisa inkomo ewukuthi, yabo. Umuntu atshele ukuthi hayi mina ngesikhathi inkomo yami yomqhoyiso kwakuyinkomo eyayombala so ngangithenge kubani, yabo. Uyambona umuntu ukuthi une-history manje ngiyayibuka nami le mpilo le. And lezi zinto angitshela zona izinto nami bakhule vele ngitshela zona ukuthi hayi mawulokhuna mawukhula fanele ugane sicela. Fanele ube nomakoti, fanele ube nezingane, yabona, fanele ube nomuzi. So yinto ke le yafike ke emayini yafike yagqisheka-ke nami ukuthi hayi ngathi base ngiphuma, and I think ukuthi kwangisiza ke emayini ngoba mhlawumbe ukubani ngasuka ngaye ematragini ngingaqalanga emayini i-foundation yempilo ngabe ngangenayo. Because njengoba ngisho ngithi nomuntu engamthola engiphila naye even namhlanje, lo muntu lo ngamthola ngisasebenza emayini, yabo. Ngimthola ngisasebenza emayini kuze kube namhlanje ngisaphila naye lo muntu lo. So yabona ukuthi into yabo 2011 namhlanje is 2025, yabo. Nginaye lo muntu lo. And lo muntu lo ngamthola ngama principles engawasebenzisa ngiwabuka kubantu engisebenza nabo emayini ababebadala kunami, ababengangami, ababengaphezulu dlana kabi kuwobhuti kimi, yabo. So ke ukuye manje nje iziningi izinto engayifunda, lezi engiyibalayo ngezinye zezinto engayifunda noma engayibona ibalekile ekuyeni kwabe emayini. Ngoba ukubani mhlambe ngempela ngasuka nje ngathola i-license ngasuka ngaye ematragini. Ematragini futhi impilo yakhona is very very challenging. And mawuze ematragini unga-understand ukuthi lokhu nje i-direction yakhe ibhekephi vision wise, awuzolimala, uzolimala. Angiphathi khona mawuzofika uthola ukuthi vele awulobole muntu, yabo, awulobole muntu futhi usaduma nezwe, awunazo lezi yale engayithola mina lapha. Ayuzolimala mfethu. Le industry sengiyiphushile, ngina more than 10 years le industry yasematragini. So but ngiyabona ukuthi life yami yashayipeka ngokuthi ngiyemayini. Ngafike ngasebenza kanzima, yabo. Ngafike ngasebenza kanzima, ngathwala umzima khona. La ngaze ngabuka khona ukuthi phela into eyibhlungu ukuthi ngisemayini futhi ngaleso sikhathi mina ngisebenza 4 or 5 years ngisemayini. Abantu engangifunda nabo ezikoleni bayagraduate, even ababenza ilokhu nje ama-courses ajimile baphumile manje bayasebenza, yabo. Abebenza ama-courses nje ama-bachelor ama-diploma baphumile manje bayasebenza, yabo. So uyabona na ukuthi une-challenge, hayi ukuthi ukompithe nabo, but une-challenge nayo ukuthi fanele nayo impilo yakho uyenze ibe ngcono, yabo. Ngoba enye into engayifunda futhi empilweni mina yiyo leyo ukuthi uyosucceeda ngamathuba owathathayo odibana nawo. Alikho ithuba okuthiwa lokwehla ezulwini lehlele wena. Amathuba phambi kwakho iwona uyosucceeda ngawo ukuthi uwathathe uwasebenzise, ukhuphuke ku-step 1, usebenzise u-step 1 ngendlela efanele, uye ku-step 2, uqhubeke njalo. Ungagcina nawe uzuba equivalent to abantu abayile emalokhunjeni kwaNgqondonkulu, yabo. Ugcine futhi isikhathi uba ngaphezulu, yabona. And empilweni uyadinga ukuthi uyikhandle. And wena phela ukhumbule ukuthi wena wakho umsebenzi is not guaranteed. Njengoba wena uyihustler, ngabe usebenza emayini, usebenza eshop, yabo, usebenza ematragini, usebenza kuphi. Wena usebenzi awusebenzi ngahulumeni wena. Umsebenzi wakho ngaphela nini uyiphanda. So even amakhadi wadlala i-step oyithatha empilweni, awukwazi ukuthatha i-step reckless. Because impilo yakho noma kwathi down, konke kushona phansi. Kanti omunye umuntu unomsebenzi for life. So izinto ke ngayifunda zonke lezi manje. Futhi I'm grateful kuba bonke nje abantu from kuma-miner ubelungu asasebenza nabo, induna, yabona, abantu ababengangami ubhuti ababe ngaphezu kwami,
bonke nje abantu futhi bangifundisa mina impilo, bangifundisa impilo. Even abantu wakufanele bengabi favorable kimi empilweni yami, nabo still bangifundisa impilo ngama circumstances engangiwafikile ngehistory kababa naye emayini, but still labo bantu labo khona engakufunda kubo, yabo. So even abanye ke sebashona ngoba seyisikhathi umuntu aphuma emayini, it's more than 10 years. Abanye sebashona, kubhlungu, kodwa ke impilo iyaqhubeka, yabo, impilo iyaqhubeka.